Imini yesabatha benhle obangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 143 inkosi kusophama kwebandla. Kholwa kwethu
Amen. Ngicabanga ukuthi lesi sihlabelelo sikhuluma konke ngoNazaretha. Ukuthi uNazaretha akusiyona into ongasuka noma ubani ejoyini. Njoba esho ubaba mkhulu ethi uNazaretha kuyindlela encinyane enamatshe enameva ehanjwa ngabambalwa lapha siyakhona. Lokho nje kodwa kuyasicacisela ukuthi lapha siyakhona asibaningi, sibancane. Indlela eya ezulwini incane, ilukhuni, inamatshe, inameva, iyohanjwa ngabambalwa. Ngakho-ke ungathi ma ulapha ubuka abantu ukuthi sibangakanani, ubobuka wena, ngoba wena wedwa ofuna ukuya ezulwini. Ngiyafisa ukusho ukuthi leli bandla akusilona elethu. Leli bandla akusilona ibandla likaMpanza ebambisene nomkhokheli. Kodwa leli bandla ngelasezulwini. Leli bandla elikaMayenziwe nomhlaba. Ngenkathi leli bandla lisungulwa ezulwini, kuthunyelwe ingilosi ukuthi izolisungula. Kodwa ngoba ingilosi iwumoya, asikwazi ukuyibona. Ngakho-ke kubekwa abantu abanjengani phambi kwayena ukuthi nibabone. Kodwa ilona akusilona elihle, asihlangene ngalutho nathi. Nathi siyafana nje nathi. Sifuna ukuba siye lapha nani enifuna ukuya khona. Ekuqaleni kwale nyanga kufike ingilosi yafika yakhuluma yathi kumkhokheli, uNkulunkulu uyafana nedlozi. Uma ngabe ekuthuma ungawenzi umsebenzi wakhe, uyakugulisa, mhlawumbe egcine ekubulala. Yayisithi kumkhokheli, njengoba ungena inhlangano, akufanele ukuthi abantu abeze enhlanganweni befundisane bodwa noma befundise wena ukuthi uNkulunkulu uthini, ngoba kuthunywe wena. Ingilosi uma ikhuluma ngawe. Noma ingashongo ukuthi umkhokheli uguliswa ukuthi kukhona ongakwenzile, kodwa lawo mazwi nje ewodwa akasiphathanga kahle. Sabona ukuthi angeke sikwazi ukuqhubeka nalokhu besiqhubeka ngakho, ukuthi ngaso sonke isikhathi sinikeza abantu ukuthi beshumayele, ikakhulukazi ngomhlangano. Ngoba ithi ingilosi uma kumhlangano, abantu basuke beze phambi kwaNkulunkulu. Uma beze phambi kwaNkulunkulu bazofunda, bafunda umthetho kaNkulunkulu. And umthetho kaNkulunkulu ubekwe kimi. Ngakho-ke asiwazi ukuzenzela. Kuthe noma umkhokheli kuqalwa inyanga egula,
savumelana ukuthi cha noma ugula kufanele ushumayele lonke leli inyanga yomhlangano uzoshumayela uyagula awuguli uzoshumayela nawe uqale lapha kuqala inhlangano engaphatheke kabi impela nami sengishaova kodwa kumphoqile ukuthi ashumayele ngoba ingilosi besishilo ukuthi akashumayele ngiyabona ukuthi useqala ukuba ngcono manje ngokushumayela lapha ngizama ukuchaza ukuthi lapha asizenzeli ngike ngathi ngikhuluma nomfundisi ombanza ngathi ngenkathi ngithatha retirement ngangicabanga ukuthi ngiyophumula kodwa ngibona sengathi manje sengisebenza kakhulu kunalokho ngisasebenza ngase ngiyambalela izinto manje esengibhekene nazo uthi ke umfundisi ngengcono ukuthi udelegate abanye abantu besize ukuthi nacha angeke ngikwenze lokho ngoba leli bandla akulona la uma sengidelegate abantu ukuthi abenze into ethize noma bengelekelele ngizothi ngiyakwenza lokho bese ngithola icala ngakho ke ngizosebenza lokho engikusebenzayo noma ngathiwa angilali ngisebenza imini nobusuku kodwa ngoba ngithunyiwe kufanele ukuthi ngikwenze lokho ngizama ukuchaza ukuthi asizenzeli uma ngabe sishumayela ikakhulukazi umkhokheli ngoba ubekelwe ukuthi eluleke laba abantu abasuke sebekholile akavele nje esukele into engqondweni eyisho kuyafike yona ingilosi ithi fundisa abantu lokhu nalokhu imnikeze nencwadi okufanele ukuthi ayifunde so uma esevela phambi kweni evele njengomuntu owaziyo nofundile kakhulu kanti ufundiswe ezulwini angisho ukuthi kwamina indlela ngangilifunda nje iBhayibheli kodwa incwadi esifundelwa ingilosi siqale sesilapha ukuba sifunde nokuthi sizazi ngoba ingilosi uma iphambi kwethu iyasifundisa nencwadi eziseBhayibhelini isifundise zona nesingakaze siyifunde manje ke ungasho kanjani ukuthi umuntu onjalo ibandla ngelakhe akulona elithi futhi asinayo ichoice yokuthi kufanele senze njani asikhetheli ngiyafisa ukuba ngifunde incwadi kaExodus 23 verse 20-21 ithi le ncwadi bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ifunyelelise endaweni engiyilungisileyo ungayivukeli ngokuba ayikuthethelela iziphambeko zenu ngokuba igama lami likuyo kepha uma ulalela nokulalela izwi layo wenza konke etshela khona ngiyakubazonda abakuzondayo ngibe isitha sezitha zakho usho uNkulunkulu njengoba silapha nje bantwana basekuphakameni singabantwana abanenhlanhla kakhulu kunabo bonke abantu abakhona emhlabeni mhlawumbe lenhlanhla yagcina abantwana bakwaIsrael noma bahamba bayilahla kodwa nje isimo esikusona sagcina abantwana bakwaIsrael lapho khona uNkulunkulu ethumela ingilosi phakathi kwabantu kuba ihlale nabo
ebese ekhuluma nabo ukuthi ngithumele ingilosi le ngilosi lena ningayicunuli le ngilosi ningayivukeli ngoba uma nike nayivukela angeke inthethelele isiphambeko zenu ngoba igama lami mina Jehova likuyo lelizwi lokuthi ngeke inthethelele ngoba igama lami mina Jehova likuyo lokho kuchaza ukuthi uma nivukela ingilosi nivukela mina Jehova ngoba igama lami likuyo uthile uNkulunkulu nilalele ningayivukeli nenze konke entshela khona ngoba uma nivukela ngeke inthethelele isiphambeko zenu ngoba igama lami likuyo le ngilosi ephambi kwethu igama lika Jehova likuyo yikho imini nobusuku ikhuluma ngoJehova ayikho enye into eyikhulumayo ngaphandle kokuthi isifundise ngoJehova ayikho enye bonke abantu namhlanje emhlabeni abasilalelayo sebekhuluma ngoJehova kodwa lo Jehova kuqale thina ukukhuluma ngawo kodwa nathi siqale ukukhuluma ngawo ngoba kufika ingilosi phakathi kwethu efike yasifundisa ngoJehova manje ke uthi uNkulunkulu nilalele ningayivukeli ngoba igama lami likuyo kodwa uNkulunkulu yasethembisa uthi uma nilalela ingilosi engiyithumile nenze konke entshela khona mina Jehova ngiyoba isitha kubantu abayizitha zenu ngibazonde abanizondayo. Why? Because uJehova uyazi ukuthi ingilosi izofike ikhulume ngaye izofike isifundise ukudumisa yena. So uma sidumisa uJehova njengoba sifundiswe ingilosi uJehova uzoba ngakithi abe isitha sabantu abayizitha zethu abazonde abantu abazonda thina. Lokho sesibonile lokulaqala leli bandla baningabi abantu ebebesizonda kodwa abahlakaniphile sebenovalo manje abanye bayabexolisa kodwa laba baziphukuphuka bangaboni abanye sebefile bebulawa nje ukuthi bazonda thina bebulawa nje ukuthi baphikisa leli vangeli elifike nengilosi ekhuluma ngoJehova bafile ngeke ngibasho amagama abo kodwa bona bafile. Ngiyafisa ke ukuthi lokho nikubeke engqondweni yenu sonke lokho sikubeke engqondweni yenu ukuthi uNkulunkulu uthumele kithi ingilosi ukuthi uNkulunkulu ethumele kubantu ingilosi kwagcina kwaIsrael akaze kubuye kube khona kwagcina kwaIsrael abantu almost for 2000 years abakholwa nokukholwa ukuthi ingilosi ikhona ngoba ukuthi ingilosi yake yahlala nabantu into abayifunda eBhayibhelini kugcine lapho kodwa namhlanje thina sihleli nengilosi and yasifundisa lengilosi kakhulu noma siza phakathi kwenu iyafika nasekuseni nje iyafika nasekuseni nakumkhokheli ifikile
hamba ufundise abantu lokhu nalokhu nalokhu, hamba ufundele incwadi nale ncwadi noma ekhuluma uyeza ukuthi lo muntu lona ngoba lo muntu akafundile ukuthatha phi lokuhlakanipha. Cha, uhlala nengilosi. Ingilosi ihlakaniphile kakhulu. Ingilosi ilokhuza iyazi yonke into. iBhayibheli iyalazi ngendlela esimangaliso. Ihlabelelo iyazazi ngendlela esimangaliso. Ayikho into yokukholwa ingilosi engayazi. Ubaba mkhulu imazi njoba imazi, iyona eyayixoxele ngobaba mkhulu. Ubaba ilanga imazi njengoba imazi, iyona eyayixoxele ngobaba ilanga. Inyanga yezulu iyazi njengoba iyazi, iyona isixoxela ngobaba inyanga yezulu. Ingilosi iyakwazi ukuthi isixoxele ngentshumayelo kababa mkhulu. Ithi ubaba mkhulu wathi. Ixoxe njengoba kwakusuke xoxa abantu ababekhona, ubone ukuthi lo muntu lona wayehamba nawo baba mkhulu. Amen. Ingilosi ikwazi ukusixoxela ngobaba ilanga. Ithi ubaba ilanga, angithi ubaba ilanga lapha wathi. Ubone ukuthi lo muntu lona wayekhona kukhona. Lo muntu lona wayekhona kukhona baba inyanga yezulu. Kodwa ingilosi inkosazana nje, mhlawumbe ongayibuka ino 30 years. Kodwa lo muntu lona kufanele ukuthi nami ngibuke ngino 70 years ngihlale phansi ngilalele yena ukuthi uthini. Ngoba akasiyeni umuntu. Kodwa uma evela kithi uvela njengomuntu. Usho njalo baba mkhulu eMampondweni. Wayesebenza eMampondweni namakhosikazi. Siyahamba amakhosikazi ayovalisa baba mkhulu. Uthi baba mkhulu batabame, nizothi mangisithela ngale yala kwentaba, nizohlangana nentombi. Nithi mani ibona le ntombazana nithi ukhonzile ushebe. Ayesehamba amakhosikazi hambe. Athena ayesekusithele ngale yana abona kuqhamuka intombi eyembethe isixhosa noma isimpondo. Yeza ithema isifika phambi kwabo ishiya indlela isiguqa phansi. Lamakhosikazi ngendlela lentombi eyayiyona besaba ukuthi bekhulume lo myalezo usho ushembe, base bedlula besaba, bakhumbula sebekude besaba ukubuyela kuyo. Bathe ngakusasa sebiya kubaba mkhulu bathi baba mkhulu, baba sibonile le nto. Sibone intombi enhle ebigqoke isimpondo. Sithema ngabe ifika kithi yaphuma emgwaqweni endleleni yayisiguqa sasesedlula. Uthi baba mkhulu bengeke ngikhulume naye abantu ababo. Ngoba bengayintombi leya bekuyingilosi yaseMampondweni. Amen. Iyona lena eyangilanda yangibetha la eMampondweni. Bese uzwa umuntu eyiNazaretha ethi ayikho ingilosi umuntu wesifazane. Kusho umuntu eyiNazaretha akayazi into engikhuluma ngayo. Ayikho umuntu ingilosi umuntu wesifazane. Hayi le ingilosi yenu ivela kuSathane. Ivela kuSathane kanjani ingilosi isifundiswa ngoNkulunkulu? Ivela kuSathane kanjani? Ivela kuSathane kanjani ingilosi isifundiswa ngoNkulunkulu? Ngisho ukuthi ke yayihamba nobaba mkhulu, kodwa ubaba mkhulu wayengafani nathi. Kwayena wayevela ezulwini. Kodwa nje ukuthi ngoba wayesenyameni, kwakufanele ukuthi kube nengilosi emtshela yonke into ngoba wayesesenyameni. Kodwa yena wayengafani nathi. Thina kusukele abantu phakathi kwenu bakhethwa.
kwathiwa nina yenzani lo msebenzi wakho. Asilutho. Kodwa sithunyiwe ezulwini. Amen. uNkulunkulu usibonise izinto ezinkulu okufanele ukuthi sizibabaze phambi kwenu nani nisibabazise. So njalo shema uthi babazani wemadoda, babazani makhosikazi akithi, sibabaze lento uNkulunkulu oyenzile ukuthi ethumele ingilosi izohlala nathi isifundise indaba kaNkulunkulu. Into leyo noma othi uyacabanga uya-imagine ongeke ukwazi ukuyi-imagine ukuthi yenzeka kanjani, kodwa iyenzeka lapha phakathi kwethu. Amen. Ngifisa ukufunda incwadi kaMathewu 6 verse 9 to 10. Ngakho anokhuleka kanje nithi baba wethu osezulwini, malingcwelise igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Umthandazo lona kaYeshua. Uthi uYeshua uma sithandaza asiyocela uNkulunkulu ukuthi Nkosi, igama lakho malingcweliswe. Nkosi, umbuso wakho osezulwini mawehle ube semhlabeni. Nkosi, intando yakho mayenziwe la emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Umthetho wakho mawugcinwe lapha emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Amen. Zintathu lezi zinto esho uYeshua. Uthi Nkosi, igama lakho malingcweliswe. Lokhu saqala ukuba singene kule nkonzo singcwelisa igama likaJehova. Ayikho futhi enye into esiyenza ngaphandle kokungcwelisa igama likaJehova, ngoba uYeshua wasithuma ukuthi masilingcwelise igama likaJehova, masilidumise igama likaJehova. Bonke abantu asibenze bazi uJehova. Lokho ukungcweliswa igama likaJehova. Umsebenzi wethu lokusaqala since 2010 singcwelisa igama likaJehova. Amen. Uthi-ke uYeshua uma sithandaza asiyocela ukuthi umbuso kaNkulunkulu osezulwini ube semhlabeni. Umbuso kaNkulunkulu wakwaba khona emhlabeni ngesikhathi sikaMose. uNkulunkulu wayehamba nabantu emhlabeni. Nangesikhathi esiningi sabaprofeti uNkulunkulu wayehamba nabantu emhlabeni. Umbuso wakhe wawukhona emhlabeni. Le mithetho uNkulunkulu wayinikeza uMose, umbuso wakhe, intando yakhe. Intando yakhe. uNkulunkulu wafika wafundisa uMose ukuthi ezulwini kuphilwa kanje. Nani uma nifuna ukuba nibe lapha uNkulunkulu ekhona, kwafanele ukuthi nenze ukuthi umbuso kaNkulunkulu uhlale nani. Nenze ukuthi intando kaNkulunkulu yenziwe khona la emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Akwenzeke lokho. Njengoba sila ingilosi isifundisa lokho ukuthi umbuso kaNkulunkulu abesemhlabeni njengoba ingilosi isemhlabeni njena umbuso kaNkulunkulu usemhlabeni, ngoba ingilosi ayikwazi ukuhamba ize emhlabeni umbuso kaNkulunkulu ungekho emhlabeni. Ingilosi uma iza emhlabeni ifike ifundise ngomthetho kaNkulunkulu,
ifundisa ukuthi intando kaNkulunkulu ayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Ilo umsebenzi wengilosi lo. Kodwa ingilosi ukushiya kithi lokho. Ngikhulume into abanye abantu abangazi ukuyithanda noma ezabamangalisa. Ithi ingilosi angifuni ukuthi kuleli bandla ukholwa amakhosi. Angifuni futhi ukuthi kuleli bandla ukhole abantu bawasheme. Leli bandla akulona ibandla lamakhosi. Leli bandla akulona ibandla labantu babasheba. Ithi-ke ingilosi njengamanje uNkulunkulu usemhlabeni. uNkulunkulu uphakathi kwenu. Uma ngabe kunomhlangano uNkulunkulu uyehla ezulwini ezohlala nani. Ithi kodwa uNkulunkulu akahlali nabantu abangangcwele. uNkulunkulu akahlali nabantu abangangcwele. Uma ngingafunda incwadi kaExodus 19 verse 22 ithi nabapristi abasondela kuJehova abazingcwelise funa uJehova abadumele. Nabapristi abasondela kuJehova abazingcwelise ngoba uma bengazingcwelisi uJehova uzobahlasela. Mhla kuyo lencwadi kaExodus 20:19 mhla isizwe sakwa-Israyeli sizohlangana noJehova, uMose wasiyala ukuthi 3 days before nihlangane noJehova nizingcwelise nezingubo zenu nizikline. Engababikho umuntu osondela unkosikazi wakhe nonkosikazi engababikho osondela endodeni yakhe ngenkathi nizohlangana noJehova. Ithi-ke ingilosi nenkinga yamakhosi. Ithi amakhosi eza la engamakhosi. Umuntu efike ehlangane nomyeni nonkosikazi wakhe ngomhlangano engawuhloniphi umhlangano ngoba azi ukuthi uyinkosi. Umuntu engayihloniphi isabatha ngoba azi ukuthi uyinkosi. Uthi bese lamakhosi mayesefika esontweni ebekwe phambi kwabafundisi abantu abangcwele, kubekwe abantu abangekho ngcwele ngoba benesikhundla emhlabeni. Ithi-ke ingilosi akakho umuntu ongeza phambi kwaNkulunkulu nesikhundla sakhe. Akekho umuntu ongeza phambi kwaNkulunkulu nesikhundla sakhe ngoba esontweni endaweni kaNkulunkulu uNkulunkulu yedwa oyinkosi. Amen. Hayi umuntu. Ngisho ingonyama ngeke ifike phakathi kwethu sikhulekele sithi bayede uma ipi lapha esontweni. Uma ize esontweni ingeza ngoba izosonta njengathi. Kodwa hayi ukuthi ize esontweni ukuthi izobona abantu bakhe. Ngoba la esontweni abantu bakaNkulunkulu. Amen. Usho njalo ubaba ilanga. Uthi nina eyeni inkosi iyodwa, inkosi yenu ayibonwa, inkosi yenu uNkulunkulu. So inkosi yethu uma siphambi kwaNkulunkulu uNkulunkulu, akekho omunye umuntu ongazenza inkosi phambi kwaNkulunkulu. Ngisho ingonyama ayikwazi ukuthi mayisiphakathi kwethu ikhulekelwe
kuthiwa bayede lutho. Futhi lokhu ukuthi ingonyama ikuthiwa bayede kuyo ebandleni lamaNazaretha yinto nje eyenziwa ukuthi abantu abazi ukuthi benzani, abazi uNkulunkulu futhi vele abazi lutho uNkulunkulu. Mina ngake ngahamba nenyanga yezulu sibizwe endlunkulu lapho okwaku nenkonzo enkulu kunabafundisi abaningi nengonyama ikhona. Inkonzo yengonyama ye-Anglican Church. Ingonyama ehleli lapha naphansi esihlalweni nabo bonke abantu. Lapha kwi-pulpit kuhlela abafundisi. Wafika nobaba inyanga yezulu wafika wahlala la. Akakho umuntu lapha esontweni owaye ekhulekela ingonyama. Ngoba maya isilapha esontweni yayiphambi kwaNkulunkulu nayo isifana nabantu bonke. Kodwa uma isifika ebandleni lamaNazaretha iba uNkulunkulu, iba mkhulu phambi kwaNkulunkulu uma ekhona uNkulunkulu bese iyalokhuza iyakhulekelwa kuthiwa bayede. NgoJulayi othize kunomhlangano eLinda sahamba nenyanga yezulu saya enyokeni siyokwenza inkonzo khona ngeSabatha. Lapha enyokeni kwakukhona ingonyama, kukhona umntwana okaphinda ngene. Akakaze amaNazaretha ekhulekele ingonyama esontweni. Azange. Yayikhona kodwa esontweni nomntwana okaphinda ngene ekhona. Kodwa abazange kasikaze size sikhulekele ingonyama esontweni. Lokhu ukuthi kukhulekelwe ingonyama esontweni kwenziwa abantu abangayazi indaba kaNkulunkulu. Ithika ingilosi la kuleli bandla noma ngabe umuntu uyinkosi uma esephakathi kwenu ubukhosi ukushiya ngaphandle eze kini eze lapha phambi kwaNkulunkulu njengomuntu wonke. Futhi umuntu oyinkosi akuvumelekile ukuthi ehlale ngaphambi kwabagcotshwa kakhulukazi abafundisi. Ithi mani bahlonipha ngabahlalisa nje eceleni bodwa kodwa hayi ukuthi behlale ngaphambi kwabafundisi. Ngoba abafundisi nabagcotshwa bonke bangcwele, lokhu bungcwele bakulungiselele. Lenkosi lena yona iza lapha ngokuthi inkosi. Kuleli bandla akuvumelekile ukuthi kufike umuntu noma ngabe upresident noma ngabe uyini ezokhankasa esontweni. Futhi akuvumelekile ukuthi kuze umuntu ngokuzokhankasa, kufanele kuze umuntu ngokuzosonta ngoba ukhona uNkulunkulu, ukhona uJehova. Amen. So awukwazi ukuthi uthi mawusufike endaweni kaJehova bese uba mkhulu, ukwazi. Lokho ngikukhuluma ngoba kwakhulunywa ingilosi noma singasekho emhlabeni ningakushintshi. Amen. Noma bekuthiwa siyahamba emhlabeni ningakushintshi. Kuleli bandla ngisho ngabe kuyingonyama ayikhulekelwa ingonyama kuleli bandla. Iyofika ngoba izosonta. Noma inkosi ayikhulekelwa la ebandleni ifika ngoba izosonta ngoba ithi ingilosi kunoJehova. uJehova wehlile ezulwini wezemhlabeni uma kuumhlangano usuke kunoJehova enakakho umuntu emhlabeni nasezulwini oba mkhulu phambi kwaJehova. Okay. Yikho ingilosi yasenqabela ukuthi masihamba siyisonto noma ngabe kufa umuntu noma ngwebandla noma yini
siyohloba ngoba asikwazi ukukhalela umuntu phambi kwaJehova. Yathi abantu abayolokhuza abangeke behlobe ngaba yilabo abaqondene naleso sifo abahleli lapha nebhokisini. Kodwa nina uma niya emzini womuntu nihamba njengebandla, nisuke nihamba noJehova, nisuke nihamba nengilosi. Ngakho ke akakho umuntu ongakhalelwa abantu, ongazilelwa ngabantu bephambi kwaJehova. Lokho noma singasekho emhlabeni nikwazi ukuthi kuhamba kanjani. Ithi-ke ingilosi, nginenkinga laba bantu bomndeni wakwaShembe, just like nginenkinga namakhosi. Ngoba laba bantu bakomndeni wakwaShembe kufika intombazana yazala ekhaya bese ihamba iyohlaliswa phambi kwabakhokheli. Ithi balungile behambe bebe bakhulu emabandleni akwaShembe, kodwa leli bandla ngelikaJehova. Amen. Njoba leli bandla likaJehova akakho umuntu omkhulu kulo, ngisho ngabe engowakwaShembe nesibongo akasoze abamkhulu leli bandla ngoba kusuke kukhona uJehova. uJehova ngisho ezulwini, ngisho ingilosi, ngisho izikhulu zasezulwini uma kuqhamuka uJehova ziyakhuleka, zikhulekelwa uJehova yedwa. Amen. Lokhu kukhuleka uJehova yedwa kuyenziwa nasezulwini nala emhlabeni kufanele kwenziwe ngoba sithena intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Amen. Ngakho ke uma uJehova ezulwini edunyiswa zingilosi, edunyiswa zizikhulu zasezulwini, nala emhlabeni abantu abakhonza uJehova abamdumise yedwa. Singawakhulekela amakhosi endaweni ezahlukene masi semcimbini yakho, kodwa la endaweni kaNkulunkulu noma ngabe ingonyama, ubungonyama iyokushiya phansi, iyokushiya esangweni, noma ngabe yiphi inkosi uma isingena la ngaphakathi ubukhosi bushiya ngaphandle. Ithi ingilosi akakho umuntu wakwaShembe okufanele ukuthi ehlonishwe ngokuthi ungwakwaShembe la esontweni. La esontweni khona uJehova kuphela. Akakho umuntu. Agcina la noma ngabe yi-celebrity ayihlonishwa, ayemukelwa lapha ngodumo i-celebrity la ebandleni. Bakhumbula abakhokheli, azi abanye sebafa, abanye sebahamba, kodwa laba ababekhona ngiyambona nangengihleka umkhokheli uMpulu wayekhona. Abanye sebafa, cabanga umkhokheli uMpulu yedwa khona. Sasivula ngo-2013 sivula ilokhozi, sivula leli bandla kusinomcimbi vula ibandla. Kwase kufika enye i-celebrity kuthiwa yini usoziwayo abantu saziwayo, bafika omunye usaziwayo, abantu abanye bamthandayo kusaziwayo, bagijima baya kusaziwayo. Yafika lapho ingilosi ayilindanga ukuthi size sothetha icala, yafika khona lapho, yafika isithukuthela ifile, yafika khona lapho ngaso leso sikhathi, yafika isithukuthela ifile. Yathi kuyini khona lokho, yini yona la endaweni kaNkulunkulu abantu abangabakhokheli bagijimela umuntu endaweni kaNkulunkulu. Yini leyenzekayo? Yalwa hayi kancane, isithukuthela isifile. Uyazi umkhokheli angithi ma ya laba abanye
mhlawumbe umkhokheli oseduze kwakhe asazi noma naye wayesewumkhokheli. Oh, noNzimane. Bunzimane. Umkhokheli uNzimane, abakhokheli baqala la. Babekhona. Naye wagijima waya kusebenza. Hayi sebamba la. Ngikhuluma ngomkhokheli okhona. Ngikhulume ngoChiya ngazi noma wasaphila yini. Ngikhuluma ngomkhokheli okhona. Ukuthi kwenzekani. Behambe bagijimela i-celebrity endaweni kaNkulunkulu. Bagijima baya kwi-celebrity endaweni kaNkulunkulu. Yakhanga ngaso leso sikhathi ingilosi isithi ukuthi elifike. Yathi kuyini khona lokho? Ukhona i-celebrity la endaweni kaNkulunkulu. Abantu bengayeka umcimbi kaNkulunkulu begijimela osaziwayo. Yathi kuphele ungaphinde kwenzeke. Bayakwazi omkhokheli ukuthi akulokotha. Akulokotha. Ngibalile. Ngisho inkonyama ayivumelekile uma izobona abantu bayo. Kodwa ivumelekile uma izokhonza njengathi. Amen. Noma ngabe ipresident ayivumelekile la uma izobheka ukuthi ama-voters mangakanani. Ivumelekela uma nayo izokhonza. Amen. Ne-celebrity noma ngabe ingakanani ayivumelekile la uma ize ngoku-celebrity. Ize ngoba iza la ngoba izokhonza. Sake saba nayo i-celebrity la ekhonza ngempela uLucky Dube. uLucky Dube wayi-celebrity enkulu kakhulu. Kodwa wayethi uma esefika la ebandleni lamaNazaretha engabalutho. Wayengabalutho la ebandleni lamaNazaretha ngoba usefike phambi kaNkulunkulu. Naye wayekhonza nje futhi uLucky Dube wayekwazi kahle lokho. Wayengafuni nokwaziwa ukuthi uLucky Dube mase phakathi kwethu. Ngani na ngoba umuntu nomuntu lapha uzele umphefumulo wakhe. Amen. Awukwazi ukuza endaweni kaNkulunkulu uzoyikhankasela wena. Ukuthi abantu abangibone ukuthi ngikhona. Not endaweni kaNkulunkulu. Not endaweni kaNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi nomuntu wakwashembe mase phakathi lapha akalutho. Akakwazi ukuthi bese zohlaliswa phambi kwabakhokheli. Kusukela intombazana siyazala abantwana izohlaliswa phambi kwabakhokheli. Ingazange yakugcina ubungcwele. Ngoba ubungcwele akunayo exception. Ubungcwele akunayo exception. Ngisho umfundisi njengoba kubhaliwe lapho ukuthi nabafundisi watshelwa uMose wathiwa ubatshele ukuthi bayosondela lapho uma bengcwele. Ngoba uma bengangcwele uNkulunkulu uyobabulala. Watshelwa uMose wathi nabantu nibatshele ukuthi bengalokothi besondele lapha bengekho ngcwele. Ngoba uma beke basondela kuJehova bengekho ngcwele bayokufa. Manje na-ke njengoba sila umbuso kaNkulunkulu uphezu kwethu. Intando kaNkulunkulu kufanele iqale la ukwenziwa emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Amen. Kufanele iqale la ukwenziwa emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Amen. Amen. Ngoba uNkulunkulu usenze saba ngama-pioneers ukuthi umhlaba ubone ukuthi abantu bahlala kanjani uNkulunkulu. Leyo nto efuneka ukuthi abantu beyazi ukuthi abantu
bakwazi ukuhlala nabantu baNkulunkulu. Lento eyenzeka koMose nalapha phakathi kwethu hayi ukuthi ingenzeka, iyenzeka. Amen. Yes. Ngokeni. Sibona izinto. Uvele nje kufika ingilosi. Ithi cela ukuthi nibe nayo inkonzo. Ngisho ngabe bekuthala izokuna, ivele livuqubale la, lingani sonke ezesiqede. Amen. Noma kuthabe lizobalela kakhulu, livele mase sonke thina kuvele amafu. Bese kuvele njengoba kukhona nje. Kwezinye indawo kuko 30 degrees. Kodwa lapha kuvele kwehle. Kodwa ngaso sonke isikhathi ufika ingilosi cela ukuthi uNkulunkulu aniphe inkonzo. Bese siyacela. Cela ukuthi uNkulunkulu aniphe umgidi. Bese siyacela. Bese siyawuthola umgidi. Ngini na is because umbuso kaNkulunkulu uphambi kwethu. Ingilosi sifundisiwe ukuthi senze intando kaNkulunkulu silapha emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Kukhona ukudideka okukhulu. Abantu basemhlabeni babebuke ubuningi babantu noma ukukhulu kwabantu. Bese becabanga ukuthi ngokuningi kwabantu kukhona uNkulunkulu. Kanti lutho akuhambi kanjalo. Akuhambi kanjalo. Ungajabuleli ukuba nabantu abaningi ebandleni. Jabulela ukuthi uhamba ngendlela eyiyo yini ebandleni. Ngomunye unyaka kwakusesigcaweni laphana ePhakameni C. Babe baningi abantu. Nabelungu babe bafike bebe baningi bezokela ukugida. Esinye isikhulu saya kubaba ilanga. Sathi, "Hawu, unabalandeli abaningi kangaka?" Uyazi uyajabula shema. Uthi ubaba ilanga angijabuli. Ngoba anginalo ulwazi noma bonke laba bantu bazongena yini ezulwini. Ngakho ke angikwazi ukujabulela abantu abaningi, ngajabulela abantu abazongena ezulwini. Ngomunye unyaka ebuhleni kwaba baningi abantu ngendlela eyisimangaliso. Baqhamuka bangena bagcwala ithempeli. Wasukuma ubaba inyanga ezothi, "Hawu! Abantu baba baningi kangaka. Uthi usagcina umthetho kaNkulunkulu la?" Abantu abakwazi ukuba baningi kangaka uma usagcina umthetho kaNkulunkulu. Kusho ukuthi awusagcina umthetho kaNkulunkulu. Kusho ubaba inyanga ezolo. Ngempela kwahamba angazi noma ngaleso sikhathi base besawugcina kodwa base beqalile ungawugcina umthetho. Uthi uNkulunkulu noma bebabili bebathathu uma behlangene ngezwi lami ngiyoba khona phakathi kwabo. Amen. Noma bebabili noma bebathathu uma nje behlangene ngezwi lami ngiyoba khona phakathi kwabo. Kufanele nazi ukuthi uma ufuna ukubona ukuthi abantu bagijima lapho ongakhonzwa khona uNkulunkulu kodwa bagijimela i-entertainment, ubobuka ebholeni ukuthi abantu bangakanani ebholeni. Bafika ngisho ko 90,000 ngisho ko 100,000 ebholeni.
Why abantu begijima kangaka bebholeni? It's because akakho uNkulunkulu kuyelwa i-entertainment. Uboke ungene endaweni endlini lapho kune comedian khona. Lapha le comedian kuyahlekwa nje. Umuntu ushaya amahlaya, uhleka, ushaya amahlaya. Kodwa abantu bayakwazi ukukhipha imali, ngisho 25 rand beyukhiphele ukuyohleka. Abantu bayokhipha imali beyikhiphele ukuyohleka kunokuthi bekhiphe imali beyikhiphele ukunikela uNkulunkulu. Babona. Ukhona umehluko phakathi kweclub yebhola nenkonzo kaNkulunkulu. Eclubini yebhola uma abantu bebabaningi leyo club leyo iba nemali eningi. Ibe ngenkulu. Njengoba ungabona Kaizer Chiefs no Orlando Pirates. It's because inabalandeli abaningi. The same thing applies kuma organizations, political organizations. A political organization noma inkulu inabalandeli abaningi is likely ukuthi iphathe izwe ngoba inabalandeli abaningi. So they've got reason to be proud ngokuthi baningi ngoba njengoba bebaningi nje bazophatha izwe. Kodwa ngihambi kanjalo uNkulunkulu akabali ukuningi kwabantu, bala umuntu ngayedwa ukuthi yena wenzani. So esontweni ngisho ningaze nibe zigidi akusho lutho. I-question ukuthi umuntu nomuntu uyawugcina ni umthetho kaNkulunkulu. Uyawugcina nje. Njena umhlangano. Ukhona abaholi okulokhu uqala inhlangano abahaze besho lutho. Bafika nje bengene bebuke ubuningi babantu bejabule. Ngoba laba abantu beze kubo. Abantu babo. Ayikho into abazoyithola kaNkulunkulu ngaphandle ukuthi bebuke lo mholi belokuze bembabaze besho yonke into. It ends there. Noma bengenza izithombe zabo besho ukuthi hayi kade kufika i-celebrity ethize, kade kufika upresident, kade kufika iking. That is the end. Ukushumayela lokho. Ukushumayela. Ukuthi kade kune king sengikholiwe ke ngalokho. Ukuthi kade kune president sengikholiwe ngalokho. Ukuthi kade sizinkulungwane ezingaki sekukholwa lokho. So kufanele ngitshela abantu ukuthi kade kune king. Kufanele ngitshela abantu ukuthi kade kune president. Kufanele ngitshela abantu ukuthi sigqoke kanjani. Kufanele ngitshela abantu ukuthi sibaningi kangakanani. Ukholwa lokho kwasemhlabeni. Ugcina lapha emhlabeni. Kodwa thina njengoba ngisho nje ingilosi ifike yathi kumkhokhelela egula. Yathi akukwazi ukuthi kungangena umhlangano ungafundisi abantu ngomhlangano. Ngoba abantu beze emhlanganweni ngoba bezofunda indaba kaNkulunkulu. Ngoba ingilosi ayizukwazi ukuthi ishiye umyalezo wokuthi abantu kufanele nakho nalokhu okufanele kugcinwe. Umkhokhele engashumayeli. Kodwa uma eshumayela fikile nje kuseni hamba ufunda nencwadi yesikole. Utshela abantu ukuthi umsebenzi womholi yini. uJosiah noma uJosiya waba inkosi. Wayesebheka ukuthi uyise
wabafundisana abantu ngoJehova. Wayesethola ukuthi lezi zinto ezafundiswa uyise ngoJehova ayisafundiswa. Abantu sebebuyele ezithombeni, sebebuyele ko-Ashera, sebebuyele koBhali. Abasenzi lento eyenzeka eyenzwa ukuza uDavid. Wasayi lemfundiso kaDavid. Wayeseqala ebuyela emfundisweni kaDavid. Njengoba nathi sitshela ingilosi lokho. Njengoba nathi sithe masifika lapha ingilosi yathi fundisana abantu ukuthi ubaba mkhulu wafundisani ngoJehova. Amen. Yayisifunda lencwadi ukuthi ubaba mkhulu umnikazi waleli bandla wabafundisani obaba bethu ngoJehova. Nale nkosi lena yabheka ukuthi uDavid wabafundisana abantu ngoJehova. Yathi kubalekile lokho ukuthi abantu ubheke ukuthi ubaba mkhulu wabafundisani ngoJehova, nawe bese bafundisa ngoJehova. Ukuthi ningafani nabantu sebathatha abantu bakaNkulunkulu babenza babo. Awusoze waba phambi kwabantu bakaNkulunkulu waba ngababo uma uyazi indaba kaNkulunkulu ukuthi isho ukuthini. Kodwa uma ungayazi indaba kaNkulunkulu ungenza noma yini. Ungabakhomba abantu ukuthi abantu bakho. Ngoba vele awubekwanga uNkulunkulu. Noma ngabe wabekwa ngobaba wakho awazi lutho ngendaba kaNkulunkulu. Kodwa umuntu ofundiswe nguNkulunkulu uhlale novalo lokuthi ngisahamba ngayo indlela kaNkulunkulu, ngisahamba ngayo indlela kaBaba. Njengoba ngiyilapha nginovalo lokuthi ngisahamba ngayo indlela kaBaba mkhulu, ngisahamba ngayo indlela engiyifundiswe ingilosi. Angikwazi ukuphuma lapha ngoba ngithunyiwe. Uma umuntu ethunyiwe uyaye enze into othunywe ukuthi ayenze. Nkosi Njengasezulwini
enkosini. Baba mkhulu, Nkosi yezulu nomhlaba, Mdali wezulu nomhlaba, Nkulunkulu kaShembe, siphambi kwakho Nkosi, ngaleli sabatha lakho namhlanje, nangalo mhlangano wakho namhlanje. Sicela Nkosi ukuba uhlale nathi, usibheke, usivikele kuzo zonke izitha, usinqobele Nkosi izitha zenyama nezomphefumulo. Usenze Nkosi ukuba sithande ukukholwa, usenze Nkosi ukuba sinyanye isono, usivikele Nkosi kukho konke okubi. Ngelakho Nkosi igama manje phakade. Amen.